Sibingelele mbukeli ekseni siza ku webcom sisembube lodge. Imbube lodge kisemva kwakakhangela. Umuwela nje ukhangela uwela imfula la inkonzana. Usuwelela ke emashobeni ngale kwasemashobeni bese kuba iyona ke imbube lodge. Eduze kwami nginomhlelo womcimbi omkhulu oza kwaNongoma ozobukwa khangela kusukela umhla ka25 kuya kumhla ka27 kanjalo noBaba Dlamini sizokhuluma nabo ke beke besibeke esithombeni ngesuku olukhulu ngoba siyabona ukuthi impela seyihubela sakusho usuku luya ngokusondela. Ukhona ke intokazi kaMaphisi eduze kwami esokhuluma nawe yena ke umhleli walomcimbi. Mkhaya sikubingelele sikwamukele. Ngibingelele Mkhaya babukeli nabalaleli ngibonge nethuba kuNqubeko TV. Awusitshele ngalomcimbi ufike kanjani uzofike sekufika lesi sikhathi sokuthi uze ubusiswe ingonyama. Umcimbi ngineminyaka nje ngoplana lokho ngubhala kodwa ngilokho ngitswela indlela yokufika komdala. Ngenkosi ke ngamthola uJobe, umJobe oxhumana nabantwana, wangithatha wangisa kubantwana, abantwana noBaba Dlamini induna yesilo. Bakwazi ukuthi begcina bengifikisa komdala ukuthi siyocela izibusiso ngoba umcimbi uzobusa endaweni yakhe. Ngifisa ukubheka ke senihambe nafika phi namalungiselelo ngoba siyabona nepost ikhona kunenqwaba yabaculi yini esilindele. Okumele nikulindele nje kulo 3 days entertainment business expo nelokhuzana ne-education khona lapho kuzobe kufunda kuzobe kune-cultural exchange between amazwe onke labazobe khona ngoba akusiwa se-South Africa umcimbi owase-Africa kuzokuhlanganisa i-Africa yonke. Uzwakala umkhulu lomcimbi kuthatha isikhathi kangakanani lento ukuyihlanganisa ngoba uma ukhuluma ngeAfrica sikhuluma ngawo wonke lamazwe akhona lapha eAfrica okumele azobuthana kwaNongoma. Ngoba ngisho ukuthi ngineminyaka mhlawumbe lo mcimbi ngiqala ukubhala ngo2021 kodwa uze wafika eNdlunkulu ngoJune last year 2024. Sifisa ukwazi ukuthi lo mcimbi obani mhlawumbe nje abantu esingabalindela mhlawumbe abazi ikhulu angabe bangamakhosi imi kanjalo ngoba siyabona ukuthi inana amakhosi phakathi. Amakhosi ase-Africa nje singalindela inkosi yaseMalawi, inkosi yaseSwazini, inkosi yaseZimbabwe izohamba nama-delegates ayo. Nendlovukazi zakhona izobe zikhona. iNamibia, iMozambique nabaculi kanjalo. Abamazwe onke la kusho ukuthi nje ngasho ngithi amakhosi awamazi awu12 eAfrica so far asasiphendulile kodwa siwabhalele onke. Yo lento izowala inkulu kakhulu lento izomumatha uNongoma. Inkulu yona ingakho sikhetha ukuthi siyibeke ekhaya lomuntu omdala la ezoba nesithunzi sikhona ngoba bengeke sithatha amakhosi siyowahlala e-stadium 3 days. Yebo. Manje ke sifisa ukubheka ke ngodaba lamathikithi. Seqaliwe amathikithi kudayiswa siwathola kanjani abiza kanjani. Akhona amathikithi atholakala eTicket Pro naseSpa. Ithikithi losuku iGeneral u120 kodwa uma ufuna ukubhanqa u3 days wonke u300. iVIP usuku 500, iVVIP u750 nama package asazophuma ama package aqala ku10,000. Sizoyikhipha nje post izobe ikhona epage lomcimbi ubuhle beAfrica Pan African Festival. Nakwakhangela amathikithi ayatholakala. Kwaba ngomakhelwane ke bakhona kakhangela bane advantage enkulu kakhulu abuthwa phansi ke kwakhangela benzele lo mphakathi. Okay. Mbukelo uyayizwela inyathela amasimba abantwana manje yabona makusithwa into isinyathela amasimba umntwana shuthi isuka isilapha eminyango ngoba phela ingane ayihambi yekuthi vele iphuma iqulu sekhona lapha eminyango manje kuyabona ukuthi i25 26 27 seziseduzana mhlambe nje ungasipha ama artist mhlambe awu5 noma awu4 esingathi ngempela azoba khona ngoba la eSouth Africa bakhona uKhuzani ukhona uMthandeni ukhona uGatsheni ophongolo sinawo ama-NND International sinabo Stability sinabo DSD ebaningi ngashona ilanga mangibabala nangaphandle sinali iqembu isigiya ngamasiko aseZimbabwe eCameroon cha igama liyangihlula sinayo umculo waseCameroon sinaba seMozambique abathathu sisavulele futhi emazweni aseAfrica sisawadinga ama-artist asikaculiseka ngoba uyibona ipost ephumile njengamanje uyedwa wangaphandle ubani uZawadi Yamungu ilo ucula uNomkhoyane waseZimbabwe ke na yebo sisawadinga nje kakhulu ama-artist lawa amazwe ngaphandle cha la eSouth Africa sesiguqile khona bathi nasi safisa thina singamavukane sisenalo nithuba ayilutho uyibonile nawe iposter igcwele isho naye ayiphelele kusena about 25 abangekho kuleya post ngesimo sokuthi besenzele ukuthi benithi asikhonanga ukubafaka bonke okushuthi ama-artist angasingawabona engagcina efika ko100 awalana ngoba uma sibuka ipost kumanje kuminyene utshuma impela engagcina efika ngigcina wala ewu91 yo esewonke angayibali ingoma angasibali sicathamiya
Yebo. Mbukeli kushubile ngempela phakathi kwaNongoma nama-Aneni nje South Africa yonke. Wonke umuntu akabe magange ngoba ngempela usuku selifikile. Ngifisa ukuya kwinduna ubaba uDlamini. Baba Dlamini asikubingelele sikwamukele kwi-Real Nqubeko TV. Nina besilo ngiyabingelela kakhulu mfowethu Nqubeko. Udadewethu Maphisa siyabingelela. Hey. Kuthini lokho? Okukhulu kangaka baba Dlamini. Sekuyangethusa nina bendlula mithi yakithi kwakhangela amakengana. Kuyangethusa kakhulu mayisebala nami bengibuka ngithi umcimbi nje. Kodwa njengamanje sekubuka ukuthi kodwa ngoba usubusiswe ngomdala angethuki kakhulu ngiphinde ngithi hlala nje ngisinze ngoba lonke uhlelo omdala ucuphe nje obeshile wabusisa ukuthi namhlanje sigijime yonke iminyango lena efanelekile ukuthi sigijime. Ezomthetho nje kakhulu mina ngizokhuluma ngazo eziphasiswe ngomdala nakusi isigodlo abakhona abaphathi sekukhulunyiwe nabo ziyobe zikhona impela ke ezomthetho sifuna ukuthi ozodlala nocabanga khona azophatha kabi abantu ngobugebengu ayangasondeli ngoba ngapho cha asifuna ukuqamba amanga futhi nathi kuyi security sizoyimela kwathina ukulwela ukudrive ukuthi kungaphoxekile ngane elethu umcimbi omuhle kangaka kithi kwaNongoma. Funa ke siyibambe lento ke thina nje ngeyikhathi zamatungo isibusiswe ingwenyama futhi izobe sesigodlweni. Maphisa siyabonga kakhulu dadewethu sengathi uNkulunkulu engakubusisa ngibona mina ngoba kubusiswe ingwenyama sekuphelele konke nongayithanda ozeyithanda inye ingwenyama yakithi kwaSuluthanda ungathanda. Ungathi nje ukumema ke izizwe zonke ukuthi ngempela ziqinisekise ukuthi ziyaphelela. Siyafisa eseshilo omdala wamukela wabusisa ukuthi bonke ngoba kakhulu omakhelwane bami angisho ngoba ngabakithi eSwaziland Mozambique ngingabala ngiyephi bonke siyabamema ukuthi cha konke kuhamba ngohlelo siyanethembisa niyohlala kahle futhi sizokwazi ukuthi sinivikele abukho ke nobugebengu kangaka kwaNongoma angaze ngibone nje ubugebengu obukhulu kwaNongoma ukuthi lokho kwenzakalayo siyakwazi ukuphebeza futhi sizokuvimba khulu lutho kuyokwenzeka bawuphatheka kahle. Baba Dlamini sibonga kakhulu. Siyathokoza Nqubeko mfowethu nibambe kanjalo bafowethu dadethu Maphisa ngelinye ilanga niphinde nibuye njengoba ingwenyama ishilo ukuthi kusekuncane lokho ushutho okukhulu ngokusayo la sobe senibhekene nayo. Siyathokoza. Mhlawumbe Maphisa before sivale kukhona ongafisa nje ukuthi ukugcizelele. Ngiyacela isizwe sakithi eSouth Africa siphume ngomningi sikhombisa amazwe angaphandle ukuthi sibumbene kunalento yokuthi eSouth Africa asizwani sisodwa kunalento yokuthi eSouth Africa kuzoze kuqhamukela abakuthiwa ama illegal immigrant abeze ngomthetho bezothatha iadvantage yezwe lethu so lesi isikhathi sokuthi eSouth Africa ikhombisa ukuthi yona eyinto eyodwa ibumbene bethi mabefika nalabo bangaphandle basifice sigcwele lapha kwakhangela kuyithi nje esigcwele indawo so abantu abashona eTicket Pro bethenga amathiki nasegedeni ayo betholakala ngiyabonga. Mhlawumbe ikhona inamba ongasinikeza yona mhlawumbe afisa ukuba nemibuzo ikhona inamba ongashiyela yona. Yebo inamba ikhona u076 933 5669 okunye okuningi ke mhlawumbe ungazi umuntu afone kanti umbuzo uphendulekile kukhona epagini lomcimbi ubuhle beAfrica Pan African Festival ku Facebook. Mbukeli sivala kanjalo phuthumani ke kuli page lika Facebook noma manifisa ukubuza okunye nizokuthola kulona ipage bese Real Nqubeko TV siyobe sikhona futhi nangomcimbi sobe futhi sikuthatha sikubeka ngalo lelo suku usubusisiwe kumcimbi ubusiswe ngomdala okwethu ukuthi siphume ngandlela zonke siphelele khona siyayivala bese khona sophinde sibonane futhi ngokuzayo.